Masterizer. Sanibona igama le-movie Wayponds yango-2025 la esiqala khona esikoleni esiyi-primary iy'ngane zize esikoleni ngosuku olujwayelekile nomisi wazo okuthiwa uJustin wayehambisana nazo eklasini lakhe. uJustin wethuka uma efika kwelakhe iklasi efica ukuthi zonke iy'ngane zakhe zi-absent kuze umfana oyedwa kuphela ekuthiwa u-Alex. Le nto yenzeke ngokuthi izolo ebusuku ngo-2:17 ey'ntathu kuvuke zonke iy'ngane ey'funda eklasini likaJustin zivuke emakubo zigijima zonke y'gijima y'vule izandla. Masterizer is a BD. Ngakwaleso sigameko kwathuka wonke umuntu emphakathini, kwahlangana iy'ngane nothisha namaphoyisa for ukuthi kuphenywe ukuthi kwenzakaleni. Iy'ngane zanyamalala engazethu zashonaphi. Umfundi u-Alex nomisi wakhe uJustin babebhizi bebuzwa iy'ntatheli namaphoyisa imibuzo ngapha nangapha kodwa babengazi lutho. Isikole savalwa sonke inyanga yonke kodwa bagcina besivulile for kwenzela lezi ezinye iy'ngane ey'khona esikoleni ey'nganyamalalanga. Kodwa ngaphambi kokuthi zivule kwaba nalo mhlangano wabazali. Ngesikhathi simbona uJustin ethule engakhululekile wakhuluma naye estage wabatshela ukuthi naye udideke njengabo uyafisa ukuthola iy'mpendulo ukuthi kwenzakalani. Kodwa abazali bamzwelanga balwa naye bemcasukele bemthuka bethi uyimbangela yayo yonke lento eyenzekile. Kwenzeke kanjani ezakwamanye amaklasi zingaduki. Kwaze kwangenelela uthisha omkhulu uMarcus owazama ukwehlisa imimoya yabazali eyayisiphezulu. Kodwa kunokwehlisa ulaka abazali bavele babhavumula kakhulu nokuyilokho kwaphoqa ukuthi uJustin aphelezelwe akhishelwe ngaphandle. Nothisha omkhulu uMarcus wayesazama ukubavimba laba abanye bomphakathi abazama ukuyoshaya uJustin. Noma esefika endlini yakhe uJustin wayengakwazi ukuphumula ngoba abantu babebhizi bebhakaza umnyango, abanye beringa idoorbell, abanye bememeza ngamawindi bethi bafuna iy'ngane zabo. Kwaze wacasuka uJustin wathatha i-pepper spray waphumela ngaphandle wathola ukuthi akusekho muntu. Wathi uyabheka wabona nemoto yakhe sebeyibhala ukuthi umthakathi ibhalwe u-witch omkhulu esayidini. Ngakusasa ekuseni esikoleni uMarcus uthisha omkhulu watshela uJustin ukuthi akathi ukuhlala ekhaya ngendlela amalungu omphakathi athi ukuthele ngayo angagcina emlimazile. uJustin kwamphatha kabi lokho wacela ukukhulunyiswa no-Alex lo mfana obeze yedwa eklasini. Kodwa uthisha omkhulu uMarcus wamnqabela wathi ngiyakwazi ngoba umfana usedlule ebunzimeni obuningi kudala ebuzwa imibuzo iy'ntatheli namaphoyisa udinga ukuphunyuzwa imibuzo manje ngoba usemncane. Kaloku obusuku uJustin wahamba wayehlalela ebar kanti uzobona i-ex yakhe ekuthiwa uPaul eyiphoyisa. Baxoxa bagcina sebekhulume ngale nkinga kaJustin. Ethi uPaul hhayi ngoba amalungu omphakathi eqonda ukuhlukumeza uJustin ukuthi baphethwe kabi ukulahlekelwa iy'ngane zabo. Ngakusasa ekuseni uPaul wavuka embhedeni kaJustin okusho ukuthi bagcine belale ndawonye noma uPaul wayeseshade nomunye unkosikazi. Kwathi ntambama uJustin walandela umfana omncane u-Alex wayebuya esikoleni yakubo. Wamlandela kancane embuka waze wawungena kubo u-Alex. Wafika noJustin waringa ibhele enokho emnyango kodwa akuphendulanga muntu. Wazungeza lo muzi uJustin kodwa wethuswa ukubona ukuthi emawindeni kuvalwe ngama-newspaper. Wayebona imbobo encane eyigebhe yokukwazi ukulunguza nokwathi lapho eselunguza ngaphakathi uJustin wethuswa ukubona abazali bomfana omncane u-Alex behleli ngobumnyama bethule bobabili bengakhulumisani. uJustin wayesethukile wafonela uMarcus uthisha omkhulu wamchazela ngento ayibonile. uthisha omkhulu uMarcus wabuza kuJustin ukuthi ubusiyenzelani leyo nto ukulandela umfana omncane azaye kubo ngoba ngitshela ethi ihlukana no-Alex. Ngakusasa uJustin wayenganandaba nokushiya uthisha omkhulu ngoba wahamba wahlangana no-Alex. Wathi uzozama ukukhuluma naye wacasuka u-Alex wathethisa uJustin wathi angakhulumi naye wabaleka umfana seyakubo. uJustin wafika kubo ka-Alex wanokho emnyango for ukukhuluma nabazali bakhe kodwa akaphendulwanga umuntu. Wahamba wahlala emotweni yakhe for ukuqhuba isikhathi kodwa kwaze kwashona ilanga sezumekile. Nokwathi maphakathi nobusuku kwaphuma umuntu wesifazane kubo ka-Alex ehamba ngendlela ethusayo engajwayelekile ephethe isikero eqonde ngasemotweni kaJustin wayivula ngemuva wangena wahlala. Ngesikero wasika iphathi yey'nwele zikaJustin wahamba nazo. Imuvi manje sisishiftela ku-Archer owumzali wengane yomfana elahlekile igama layo uMatthew. u-Archer wayesaphathwe kabi ukulahleka komfana wakhe ehlala njalo edlala ikhamera esemnyango ebuka ividiyo yalobu busuku okwabaleka ngabo umfana wakhe uMatthew inemibuzo kodwa engayitholi impendulo. Siyabona ukuthi kwaphinde kwaba nomunye umhlangano wabazali. Siyathola nokuthi u-Archer uyena wayehamba phambili kulabazali ababegxeka uJustin. Siyambona ngobunye ubusuku elandela uJustin ekhaya lakhe nokuthi u-Archer kwakuyena wayebhalelwe ya-witch emotweni kaJustin. Ngakusasa u-Archer evukela ukuhamba emsebenzini wanothisa ukuthi ithawa ebinga kuleli sayide kwabalekela ngakhona umfana wakhe uMatthew isinyamalela isekho. Wabuyela endlini wathatha imephu yakule ndawo abahlala kuyona wabhala indlela la ekwabalekela ngakhona umfana wakhe. Ntambama u-Archer wavakashela abanye abazali nabo balahlekelwe ingane ngoba babona
ukuthi nabe emzini wabo banekhamera. Wabacela ukubona ivideo footage yangesikhathi kuhamba ingane yabo ilahleka. Bavuma bamkhombisa leyo video. U-Archer eseyibukile wadweba omunye ulayini emaphini yakhe, okwenza wahlawumbisela indawo ekungenzeka ukuthi zahlanganela khona iy'ngane. U-Archer kwathi esedrive imoto yakhe esehamba wabona imoto kaJustin iyongena egaraji ethela upetrol. U-Archer waqonda kuJustin, baqale bakhuluma baphikisana, kodwa uJustin wethu kakhulu ethi uyaqalaza. Wabona uthisha omkhulu uMarcus egcwele igazi egijima evula izandla njengey'ngane ebeyibaleka eqonde ngqo kuJustin. U-Archer wayesathuswe yilento noma wayesacasukela uJustin kodwa wamlamulela. U-Archer walwa nothisha omkhulu uMarcus emshaye ngesikhathi uJustin ebalekela ukuyocasha esitolo sasegaraji. Imuvi yethu sisimuvela kuPaul, iphoyisa elaliyi-ex kaJustin, ebona omunye umuntu owayegijima emsola ukuthi uyisigebengu wamlandela. Nangempela uPaul wathola ukuthi lo muntu ugijimela ukuzogqekeza komunye umuzi. uPaul wayememeza le ndoda for ukuyiyekisa lento eyenzayo. Leyo ndoda yathuswa ukubona ukuthi imenyezwa iphoyisa abaleka, waqhubeka nokuyijaha uPaul. Wayigijimisa uPaul le ndoda waze wayifica wayiwisa phansi ngenkathi imtshela ukuthi ayisona isigebengu, isebenza khona laphana ilahlekelwe ukhiye. uPaul wayazi ukuthi iqamba amanga ngesikhathi seyifaka uzankosi, igama layo yasho ukuthi uJames. uPaul wabuza kuJames ukuthi khona into eyingozi ayiphethe. Waphika uJames kodwa uPaul wathi ubamba uJames nahlatshwe into engathi umjovo yamkhipha igazi. Wacasuka uPaul washaya uJames wahamba waya emotweni yakhe for ukuyoyiklina lapho uma khona igazi. Wethuswa nakuthi i-dash cam yemoto yakhe ibirekhoda yonke into. Wayibona ukuthi angangena enkingeni for ukushaya le ndoda ifaka uzankosi. Ukubona lokho uPaul wahamba wayoba nedeal nale ndoda, itshela ukuthi uzoyixolela kwamanje kodwa kumele enze sure ukuthi ayiphinde ibuyele. Ayitshethi uma ungakuphinde ubuye la ngeke ngikuyeke ngizokubopha. uPaul wabuyela emotweni yakhe ethola i-SMS yayiqhamuka kuJustin. Wahamba bayohlangana naye ebar, lokho kwagcina kubenze bagcina belale ndawonye futhi. Ngakusasa ekuseni uPaul mayethi uphuma epolice station wethuswa ukubona uJames. uPaul wasola ukuthi leli phara libuyele kuzofayila icomplaint yokuthi ulishaye elifasa uzankosi. Walimemeza lithethisa wabaleka uJames. uPaul wangena emotweni wadisconnecta le dash cam erekhodayo wajaha uJames. Mase ibuyisela ukuthi uJames kwenzakaleni ekuqaleni. Simbona ekhala ngokuqaleka ngoba wayephelelwe ama-drugs. Ngokuthi wayedinga imali uJames waqhekeza kulo muzi kade simbone uqhekeza, wabanjwa uPaul njengoba sibonile. Nokwathi iphoyisa maselimdedelile waqhubeka efuna omunye umuzi azowuqhekeza. Wahambe seya kubo lo mfana omncane uAlex. Waqhekeza ngokungena ngewindi, wabona ngendlela ekuthuleke ngayo kulo muzi, wakholela ukuthi akho muntu. uJames wahamba esehamba ngokukhululeka la endlini ngoba zithi akunamuntu. Kodwa wethuswa ukubona abazali baka-Alex ababehleli kusofa bethule. Wethuka wacishe waquleka. uJames wabatshela ukuthi uyaxolisa kodwa bamphendulanga, bathula benganyakazi. Nokuyilokho kwamkhulula uJames waqhubeka nokutshontsha. Wathi seyithathile izinto ayidingayo wezwa kukhona into eshaya ethi gququ kwibasement. uJames wavula efuna ukubona ukuthi kukhonani kodwa wethuswa ukubona zonke lezi iy'ngane ebeyilahleke eklasini zimile nazo yithule njengey'tethu zinganyakazi. uJames wayesethukile wasuka lapho esegijima. Abazali baka-Alex besukumile bemlandela kodwa wakwazi ukuphuma endlini ebaleka. Ngakusasa wavukela kwenye i-pawn shop eyodayisa lezi zinto akade ey'ntshontshile. Kodwa uJames wethuswa ukubona iposta eyibhala ukuthi kunomklomelo ka$50,000 onganikezwa umuntu ongaba nolwazi lokuthi lezi y'ngane zalahleka zashonaphi. Ngokuzwa lelo gama lemali uJames wabafonela kuleyo namba eyayibhalwe kwiposta ethi uyazazi ukuthi iy'ngane ziphethe bamkhokhela imali yakhe, kodwa bamtshela ukuthi akeze police station. So uJames wahamba eseye police station, nokuyilapho abone khona yileli phoyisa uPaul limmemeza licala uzoliripota ngokulishaya. Wabaleka uJames wabuyela ehlathini la ayicashe khona ehlala khona. Nokwathi lapho esesehlathini uJames wethuswa ukubona omunye umuntu wesifazane oney'nwele ey'bovu wayemphakamisela isandla. Wethuka uJames wabalekela etendeni lakhe efuna ukutshela ingqondo yakhe ukuthi ayikho leya nto ayibonile. Wabona isithunzi somuntu ngaphandle kwe-camping tent yakhe, wathatha eminye imijovo yakhe walindela ngayo ukugwaza lowo muntu for ukuyivikela. Nokwathi umuntu ongaphandle evula lowo zip, uJames wamgwaza wacishe wamkhipha ihlo kanti kwakuwuPaul. Iphoyisa lacasuka selithi liyamdubula uJames. uJames wakhuluma ngokushesha ukuthi ubezoripota ukuthi iy'ngane uyazazi ukuthi ziphi. Wathetha uPaul ethi uqamba amanga, wathi uJames ngingakuphruvela ngikuthathe ngikuse khona zikomunye umuzi kwenye ibasement, lowo muzi awukho kude nala. Bahamba bobabili baze bayofika kulowo muzi, kodwa uPaul wehle emotweni washiya uJames njengesiboshwa evalelwe ngemuva. Wahamba uPaul wawunokha ngokuringa idoorbell, wavulelwa wangena, kodwa wahlala lapho ngaphakathi kwaze kwahlwa engaqhamuki. Lokho kwasekuphethe kabi uJames. Nokwathi ebusuku uPaul waphuma kulowo muzi, kodwa waphuma esezoxavuna uJames esemrhudula phansi eyongena naye kulowo muzi. Imuvi yethu isishiftela kuMarcus owayeyiprincipal
principal. La esimbona khona ekhuluma noJustin efonini, uJustin etshela uthisha omkhulu ukuthi akawuchecka kuba umfana omncane uAlex ambheke ukuthi unjani ngoba umfana ngathi usene-stress kakhulu. Walo uthisha omkhulu wathi njengoba usho ukuthi usene-stress kakhulu akufuneki simbangele more stress, ethi uMarcus ufuna ukushayiswa ngomoya umfana. Wathi uthisha omkhulu into angayenza engcono ukuthi akhulume nabazali baka-Alex ababizele esikoleni. Kodwa kunalokho uMarcus wavakashelwa yilo muntu wesifazane kade bona uJames ehlathini. Lo mama wazisho ukuthi igama lakhe uGladys u-anti ka-Alex. uMarcus watshela lo Gladys ukuthi yena ufuna ukukhuluma nabazali baka-Alex. uGladys wathi bayagula ngeke bakwazi ukuphuma ekhaya. uMarcus wathi uzoya khona-ke kuba Alex ehamba ne-policing forum. Lokho kwamcasula kakhulu uGladys. Ngakusasa uMarcus nomngane wakhe uTerry babeyihlalile berelaxile ngenkathi bezwa kukhala idoorbell emnyango. uMarcus wavula umnyango kodwa wethu uzokubona uGladys futhi wafika wacela iglasi yamanzi okuphuza. uMarcus wanqaba ukumnika kodwa uTerry wamngenisa ngaphakathi ebuza kumngane wakhe ukuthi Marcus usungaze uncisha umuntu amanzi. Esephakathi uGladys wathi ucela amanzi bakhe ngendishe eyibhowuli ngoba unesifo sokuphuza amanzi amaningi kakhulu. Wathi uMarcus esazama ukulungisela uGladys lawo manzi, uGladys wakhipha igatsha lesihlahla esinameva wayisika esandleni wasika uphiswe iy'nwele zikaTerry ngesikero. uMarcus wafonela amaphoyisa 911 kodwa uGladys wakhalisa insimbi yebell. Lokho kwashintsha uMarcus wavele wama wafriza njengestage. uGladys warola lelo gatsha lesihlahla sameva ngey'nwele zikaTerry waliphula. Lokho kwatrigger something emqondweni kaMarcus. uMarcus waklinya uTerry wamphalazela into emnyama wamheda ngesiphongo wamphahlaza ikhanda waze washona uTerry. uGladys simbona esethatha iy'nwele zikaJustin lo sisi wafundisayo ezigoqela kwenye induku ephinde iphula. Lokho kwadrive uMarcus ukuthi ahambe ohlasela uJustin. uMarcus wayegijima phakathi kwabantu ababethukile ukuthi kwenze njani nokuyila esibone khona esehlasela uJustin egaraji njengoba kwenzekile. uJustin ugcine selamulelwa u-Archer. uJustin wabaleka wangena ngaphakathi esitolo sasegaraji. u-Archer noma wayezama ukubamba uMarcus kodwa uMarcus wayezama ukudlubulundela efuna ukuyofica uJustin ngoba wagcine engenile semjahela ngaphakathi. wafika u-Archer wamphahlazela efrijini bawa. uJustin wakwazi ukuphuma egijima esitolo wangena emotweni yakhe wayidumisa wabaleka ngenkathi uMarcus esaqhubeka nokumjaha. u-Archer naye wabalandela esephatheke kabi. uMarcus washayiswa imoto yaphahlaza ubuchopho bachithekele emgwaqweni. Lokho ngesikwazi ukuveza ngenxa yemithetho yaka-YouTube. Later siyathola ukuthi u-Archer wayesesibhedlela ezolapha amanxeba akhe la alimele khona. uJustin owayezombona wambonga ngokumsiza kwakhe. Bagcina sebekhuluma ngokuvumelana bengasaphikisani njengasekuqaleni ngenkathi u-Archer etshela uJustin ukuthi nomfana wakhe wabaleka evula izandla njengoba kade kwenza uMarcus. Wamkhombisa nolayini akade badwebe kwimap emtshela nangengane yakomunye umuzi akade ebuka ifootage yakhona ukuthi kungenzeka ukuthi iy'ngane zibaleke zeza la ekhomba indawo eyayimaqondana nomuzi wakubo ka-Alex umfana omncane. Nokwamthusa kakhulu uJustin ukubona ukuthi kubo ka-Alex phela. Imovie yethu sisishiftela kumfana omncane u-Alex esitholayo ukuthi kwakuwumfana omncane oyithulelayo owayejwayele ukudelelwa umfana ka-Archer kuthiwa uMatthew esikoleni. Nokuthi after school u-Alex azothathwa ubaba wakhe. Baba Alex watshela u-Alex emotweni ukuthi u-anti wakho u-anti Gladys uzozohlala nathi ngoba akaphilile uyagula. Ngalobo busuku u-Alex wayelunguza ngewindi ngesikhathi ebona abazali bakhe bebingelela u-anti Gladys osezohlala khona. Ngakusasa ekuseni u-Alex eselungiselela ukuya esikoleni walunguza ekamereni ley'vakashi la kulaliswe khona u-anti wakhe uGladys. Wabona le wigi ebovu isigaxiwe lapha. Wethu uzokubona lo muntu wesifazane ongena inwele wayelele phezu kombhede wayemgqolozele ngamehlo. Nokwathi uma kuphuma isikole u-Alex elinde ubaba wakhe ukuthi uzomthatha njengenjwayelo wathola ukuthi akekho ngalolo suku. Umfana omncane ngalolo suku wahamba ngey'nyawo endaweni waze wafika kubo. Wathi uma efika kubo wethuka into ayibona. Ethi uzokubona abazali bakhe behleli bethule bengakhulumi benganyakazi. Wabona no-anti Gladys obegula esephila manje futhi ebukeka esemncane kunalokho kade uyena ekusenelele embhedeni. u-anti Gladys wazama ukuchazela u-Alex ukuthi yonke into i-right ehamba kahle noma wayebona u-Alex ukuthi ayikho into ehamba kahle. Ngakusasa ekuseni u-Alex wajoyina u-anti Gladys etafuleni nabazali bakhe abasebefana ney'thombe bethule benganyakazi. uGladys waxwayisa u-Alex ukuthi ungatsheli umuntu esikoleni ngale nto oyibona la nokuthi mina ngivakashela ekhaya nokuthi abazali bakho bakulesi simo sokunganyakazi. u-Alex wayesathukile kazange aphendule wathula. uGladys wakhipha lolo khuni lakhe waliphula. abazali ba-Alex bayixokoxa ngemfologo ebusweni.
leyo nto yaphela uGladys mayesefaka lelo khuni emanzini nokuyilapho uAlex athembisa khona ukuthi ngeke atshele muntu. So ey'nsukwini ey'landelayo uAlex wayesenza into angayijwayele ukuhamba esikoleni ngebhasi nanokunakekela abazali bakhe ababengasanyakazi bengasakhulumi. Ngoba wayengakwazi nokupheka ude efuna baphile wayebafunza ukudla okusemathinini ezama ukuthi abagcine bephilile njengabazali bakhe. uAlex ngolunye usuku wafica u-Auntie Gladys egula kakhulu endlini yakhe. Ethi uGladys ku-Alex, mfana wami, bengicabanga ukuthi abazali bakho bazongenza ngizizwe ngiyingcono kodwa namanje akusebenzi, okukhombisayo ukuthi lo sathane u-Auntie Gladys ubesebenzisa impilo yabazali bakhe ukuze abooste yakhe. uAlex wathi angamphelezela amhambise esibhedlela, wanqaba u-Auntie Gladys wathi okungcono angamthathela izinto zey'ngane afunda nazo eklasini. Ethi uGladys ku-Alex, uma ungangenzela lento ngiyakuthembisa ukuthi ngizoba ngcono ngihambe la ekhaya. Wathembisa u-Alex ukuthi uzoyintshontsha izinto zey'ngane afunda nazo. Ngakusasa esikoleni u-Alex wayecollecta ama-name tags ey'ngane kuma-storage cubbies ey'ngane, wathatha yonke leyo nto eyayibhala amagama ey'ngane wayonikeza u-anti wakhe. Kalula ngebusuku ngo-2:15 waphaphama u-Alex ethuswa ukubona u-anti wakhe enza something like umthandazo kodwa engazwakali ngesikhathi esebenzisa ama-name tags alezi y'ngane kade emnike wona. Kwathi ngo-2:17 waringa ibhell nokuyilapho kwasuka zonke iy'ngane eziwu-17 emakubo zibaleka zonke zize kubo ka-Alex. Zathi seyifikile seyimile lezo y'ngane uGladys wayithatha ophisi bey'nwele zazo nophisi bey'ndwangu zempahla abayigqokile etshela no-Alex ukuthi akayifunza ukudla. Nokwathi ngolunye usuku u-Alex ebuye esikoleni wayethuswa ukubona iphoyisa uPaul noJames Iphara nabo bemile njengey'teji. uGladys watshela u-Alex ukuthi akapakishe iy'nto zakhe ngoba bayahamba kusasa. Wayephozishini emise nabazali baka-Alex ngemuva kwalayini kaSawoti ayewuchithe phansi. uGladys etshela u-Alex ukuthi angawunyatheli lo Sawoti. U-Archer noJustin base befikile nabo ngaphandle komuzi waka-Alex. Bangena ngaphakathi bethuswa ukubona uPaul noJames bemile benganyakazi bevinjwe ulayini kaSawoti ochithwe phansi. uJustin owayengazi wasondela wawunyathela lowo Sawoti. Wavele wasuka iphoyisa nephara sebebahlasela. Ngaphezulu u-Alex wavele waweqa lowo Sawoti. Basuka abazali bakhe bobabili sebemhlasela. Downstairs uJustin waseka ubuso bukaPaul ngeslicer ngesikhathi u-Archer noJames belwa beyoginqana phansi kwe-basement. Nokuyilapho u-Archer abona khona iy'ngane ey'lahlekile zimile zinganyakazi. Upstairs u-Alex wayeseyikhiyele kwenye indlu kodwa abazali bakhe bayakwazi ukushaya umnyango bokuphahlaza bangena. Wabaleka umfana omncane wayongena kuleli kamera bekulala kulona u-anti wakhe uGladys wayikhiyela. Downstairs iphoyisa uPaul wayesenklinya uJustin esembulala. uJustin wazwadonsa isibhamisala iphoyisa wamdubula ekhanda wafa. Kwi-basement noJames wayesebulala u-Archer naye semklinya. Wangena uJustin wadubula iphara ekhanda nalo walibulala. u-Alex wayesayikhiyela emnyango yena abazali bakhe babesawushaya umnyango befuna ukuvula bangena. u-Alex wathatha lolu khuni lameva lika-anti wakhe newigi ka-anti wakhe ebovu hamba wazikhiyela ebathroom. Phansi kwe-basement u-Archer wayefuna umfana wakhe uMatthew nokuyilapho ahlaselwa khona u-Auntie Gladys. u-Alex wenza lolu siko ojwayele ukulibona lenziwa u-anti wakhe lokuyikhipha igazi njengoba wayejwayele ukumlunguza uma esenza leyo nto yakhe wayenza u-Alex. Lokho kwashintsha u-Archer naye waphenduka njengesilwane wajikela uJustin abehamba naye wamhlasela. u-Alex warola leyo wig ka-anti wakhe eyirolela okhunini waliphula lolo khuni. Wethuka u-Auntie Gladys mayebona inqwaba yey'ngane seyiphuma kwe-basement. u-Auntie Gladys waphuma endlini wabaleka naye sebalekela iy'ngane ey'ningi nalapho iy'ngane zayinedimoni ezayijaha khona lo mthakathi zimfuna. Kwakwethuka omakhelwane la ezayidlula khona nokwathi ekugcineni zamjaha zazamfica. Ekhaya abazali ba-Alex base bewubhodlozile umnyango sebefuna ukumthinta ngesikhathi noJustin eseklinye u-Archer. Iy'ngane zayinedimoni zamhlephula u-Auntie Gladys zimdabula isikhumba nesisu namathumbu zifuna ukushiya umzimba wakho wama-pieces. Ekugcineni zagcina zimbulele u-Auntie Gladys nokwathi ekufeni kwakhe yabuya ingqondo ku-Archer wakhumbula ukuthi bezofuna umfana wakhe uMatthew. uJustin wagijima waya upstairs wafica u-Alex esehaga abazali bakhe kodwa nabo babesathule bengakhulumi. u-Archer wahamba waze wayifica iy'ngane zimile nazo zinganyakazi zizungeze isidumbu somzimba wama-pieces ka-Auntie Gladys ebezimhlephula. Siyathola ukuthi abazali baka-Alex bagcina bengabuyelanga esimeni sabo kodwa babengaseyona ingozi ngokufa kuka-Auntie Gladys sebehlaliswe ekhaya labantu abakhubazekile. no-Alex wagcina ethathwe i-welfare uyohlaliswa nezinye iy'ngane nokuthi iy'ngane kwathatha unyaka wonke ukuthi zize yibuyele esimeni sazo zangempela. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandelayo izo-uploada kungekudala. Stories of the beat.